umuntu ofuna umsebenzi, umuntu owumfundisi ofuna ibandla lakhe ligcwala abazalwane beze. Lento ihlala kuwena emzimbeni wakho isebenzisane nawe. Mangithathe leli thuba ngibingelele bonke ababukeli beKZN podcast lokhulumayo uDokotela Somahhashi waseNyukhasela. uDokotela Somahhashi umelaphi osiza abantu ngokwamakhambi. Dr. Somahhashi umuntu olapha ngamakhambi. Namhlanje ngithi asikhulume ngenhlanhla noma ngeinhlanga zenhlanhla. Umuntu makazaliwe ke uzalwa nenhlanhla yakhe asuke efumbathiswe idlozi lakubo. Kodwa ekhambeni kwesikhathi uthola ukuthi inhlanhla yakho igcina isiyaphazamiseka ngoba umuntu uyakhula afike esigabeni sokuthi azabe mdala. Kodwa inhlanhla yakho sukuzalwe nayo kunezinto engeke ikwazi ukuthi izenze noma iqhumise. Yilapho ke khona thina sesifika ngomuthi wethu sesongeza inhlanhla yakho. Izinhlanga zenhlanhla ke ilapho engena khona kakhulu. uDr. Somahhashi udume kakhulu ngokufaka abantu izinhlanga zenhlanhla. Izinhlanga zenhlanhla kusuke ngokona ukuthwala. Kuhlukile ukuthwala, kuhlukile futhi nezinhlanga zenhlanhla. Izinhlanga zenhlanhla lapho khona suke hlanganisa amakhubalo amahle namafutha amahle. Ngizokwenza nje umzekelo, inkosazane siyahlanganisa lapha amakhubalo ethu bese lento sigcaba kuwena emzimbeni wakho. Ubani umuntu ocabayo emzimbeni wakho? Umuntu ocabayo emzimbeni wakho umuntu onebusiness ofuna ukuthi akhulise ibusiness lakho, umuntu ofuna umsebenzi, umuntu owumfundisi ofuna ibandla lakhe ligcwala abazalwane beze. Lento ihlala kuwena emzimbeni wakho isebenzisane nawe ikwazi ukuthi ikulekelele. Awuvuke kuseni sekugcwele imali ngoba nakho ufaka izinhlanga zenhlanhla uthi hayi umkhulu wathi ngizovuka sekugcwele imali la. Cha, awuvuki sekugcwele imali. Imali uyayisebenza ukhulisa ibhizinisi lakho, uthandwa abantu bakholele kuwena. Ngisho umelaphi, uyinyanga, uyayifaka izinhlanga nawe uvumelekile ukuthi uyifake izinhlanga kuyizona ezizolekelela impilo yakho noma ziphakamise impilo yomuntu uma ehamba endleleni, ziphakamise ibhizinisi lakho osuke ulenza. Mina uDokotela Somahhashi ngithi nginazi izinhlanga, abantu abadinga izinhlanga ngitholakala endaweni yaseNyukhasela, kodwa kwamanje sisasekhona la endaweni yaseMayville lapho esisebenzisana khona nomunye umelaphi okuthiwa umkhulu uNkulumbane, ngoba manje belaphi ifuna nihlangane niphinde nihlanganise ikhubalo ukuze abantu balekeleleke ngokwempilo ngoba sesikhathele kakhulu. Abantu baqola imali ngapha nangapha abalitholi usizo. Mina ngomkhulu ngithi umuntu akeze kumina simsize alithole usizo, ayifake izinhlanga umuntu. Inamba engitholakala kuyona u067 848 6380. Siyabonga.